nje kufanele empilweni kube khona umuntu ofisa ukufana nawe ebona into ezinhle ozenzayo. Unaye umuntu ofuna ukufana nawe? Unaye? Bakhona. Unaye umuntu ofuna ukufana nawe? Umuntu nje ungenayo umuntu ofuna ukufana nawe empilweni obona ukuthi khona into wrong science. Kufanele kube nomuntu ozothi mayebuka athi ngiyafisa ukufana noSibanibani. Engasho ngeinto ezimbo ozenzayo ebona izithelo zakho. Ushembe ngomhla 22 June uyobela eMabhida. 22 June ushembe uzobela eMabhida. Asihambeni siya kushembe bakithi singali kuyobika into eziningi siyobika inhliziyo noma ubani abika inhliziyo.